ikhona into kanje yenzakalayo ukuthi ayithole sewasha izitsha akhona amantombazane awenzi lutho at all noma uthi bhuti uyayiwasha izitsha azizoyikhaya noma uyiwasha njalo izitsha ngiwasha Monday to Friday sisibengenzi bengenzi lutho kuphela baphuma bengena umuntu adle ngesitsha ashiye la akade edlela khona leso sitsha sokuqoqo yebo ngiyakwenza lokho ukuthi akayiwashi izitsha ngoba nami ubaba wakhe bengipanisha engishaya ngesikhiphela isibhongo kwinganeni kabhuti wami lokho ngiyakwenza lokho nina bakashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle nophapha ekhanda ehlana sezansi kuyifundisa sekuzonke khona eNingizimu Afrika sibingelele ngenza kwethu le Black Live TV igama lohlelo ke isongese igama lami King Sicaka ngakaluqa okamancinza kancane ayithethe intombi babesoke nobhambathi emhlane amagwala angisho ke noma iyiphi intombi ukhona mamdebe ngani yakwethu sawubona njani yaphila kodwa ngiyaphila webantu kwaze kwathi ixoso lo bengelela babuke okay Awuthatha lethuba kubingelele mbukeli weBlack Live TV kwisiqephu sethu esithi isongeso. What myself umlangeni uMagasela nihamba indoda nahamba no myeni wami. Shona babuluqa. Ngihamba nobabuluqa, ngithe ngihamba nomyeni wami. Thanda max Ngithe ngihamba nomyeni wami. Oh. Wazwa muhle. Wazwa muhle. Ngiyabonga. Mangiphatheke kahle manje. Ngiyabona. Anyways, cela ukuthatha leli thuba mbukeli weBlack Live TV sibingelele usisi uzivakashele namhlanje. Sawubona sesunjani? Yebo ngiyaphila. Siyaphila nathi. Ngicela bandla ngokukhulu ukuthobeka uthathe ithuba ubingelele umbukeli weBlack Live TV. Emva kwalokho uzobe usuzisho ukuthi ubani wakwabani. Sanibona kwaBlack Live TV ngiyanibingelela. Nibingelela uyamukela Zwani. Mazwani. Indaba uthi mangethe. Sithakazela. Indaba umbize Sithakazela. Niyaphila ngengane kaZwani. Ngiyaphila babona njani? Ayasiqonda nje straight. Ukhohlwa ke ngasho Sithakazela. Uyamukela ngithi igama lakho mama? Yebo. Igama lakho uyamukela. Uyamukela, sisiyamukela. Yebo, uyamukela. Ngiyabonga. Mhlawumbe uthatha usibeke esithombeni. La ekhaya isongeso. Luthini udaba lakho zangalo namhlanje? Sanibonani kwaBlack Live TV. Igama lami uyamukela Zwani. Ngize ngenkinga lana. Nginenkinga lana umntwana engihlala naye. Uyantshontshela ekhaya, ngilahlekelwa izinto. Uma ngimbuza akangiphenduli. Nami angisazi ngenze njani ikho ngibhalelela kwaBlack Live TV ukuthi ngicela bangisize, bangibonise ngaye lo mntwana. Alright ma. Ake sibuyele emuva mama. Uthe uyamukela. Yebo. Singakubiza ngasibonga waze kusukuthi ulilezici yabo. Ngifuna ukuthola la ukuthi umfana wakho lo khuluma umfana ngithi. Yebo umfana. Yeah. Uthi uinvolve ngentshontsheni noma kuyantshontshwa ukhona wena uyamsola uthi uyantshontshwa uthini kahle? Iyantshontshwa. Khona abantshontsha udukhona ekhaya. Okay. Uma sikhuluma sithi sisho indaba ukuthi hayibona ekhaya silahlekelwa izinto. Yena akakhombisi ukuthi abe kanye nathi ukuthi hayi shuthi lento le ngabe khona nabakwenzile lokho vela ayithulela phuma hamba. Sisale ke sibe nalokho umcabango ukuthi ngabe kahle ngabe ukhona naye la kulabantu abantshontsha bayiningi izinto la ekhaya esilahlekileyo. Okay. Ukusho ukuthi into ekhalisa kakhulu yokuthi noma nibikela ngodaba kanaki umshaya indiva. Yebo. Queen. Yayizwa lana. Ngiyamuzwa. So lokho kwenza ukuthi umsolo ukuthi manje ukuthi uyaqinisekisa ukuthi akuyena. Uthi akusiyena but into emshaya kakhulu ukuthi uma kwenza isigameko ukhombisa ukurelax umfana akenzi lutho. Mhlawumbe asiqale sizwe ukuze lokhona ezojoyina kahle. Ekhaya nibangaki? Ekhaya besiba u4. Shuthi laba bathathu, laba babili sebahamba. Sekusele mina naye la ekhaya ngoba uzalwa ubhuti wami. Uzalwa ubhuti wakho. Uzalwa ubhuti wami. Awunayo ingane wena engeyakho? Nginayo ingane ezamantombazane eziwu2. Ora shita niye nako 4.
njengamanje usenengane zamantombazane azu-2 nawe Uzu-2 sibawu-4 phela plus nalaba sebehambela ngithi ufuna ukubala bonke abakhona. bangibala bonke namantombazane awu-2 bese kuba yilaba abahambile abawu-2 bese kuba yimi nasho ukuthi sibawu-6 ekhaya sebehambile-ke sebehambile lapho sesisele thina-ke lo-4 lo la ekhaya. right-ke so shuthi wena njengoba nikangako uthi wena njengomfana ekhaya mani bekudaba fanele kujombene nakuqala Yebo fanele asilalele ukuthi sithina ekhaya asukume njengoba indoda icekeni ukuthi Akalaleli. bona nakho kwenzekala kukhona abantu abangena ekhaya ake ngibone ukuthi kuhamba kanjani yena cha akayixaki vele ayithulele nje bomuntu ongathi akekho ekhaya noma lapha asuka aphuma ayihambela yelapha yela khona sale thina-ke sisangana amakhanda ukuthi yini engakwazi yena ukuthi asinake nathi ukuthi ekhaya ngitshontshiwe phela kuyashoda ini obuthi ufica lapha akho redo lapha ekamelweni akho lutho kuntshontshiwe kodwa ukhona yena umfana akasinaki ngisho ukusinaka yena uyazithulela Umfana omnganani mhlampe-ke sesiqale lapho mhlampe singaze sihambe kakhulu. una-19 19 Samncane. Mhlampe ngokwakho sithando sami ngifuna ukwazi ukuthi mhlampe yini osuke uyilindele kuyena mhlampe uyilindele ukuthi akulalele akhombise ukuthi naye uyi-part of lento le ubuhlungu enisuke nibuzwe emndenini noma usulindele ukuthi mhlampe uzophuma njengomfana naye ahambe obheke ukuthi kwenzakaleni. ngisuke ngifuna aphume njengomfana naye athole laphaya ukuthi kwenzakalani afike axoxe nakubangani ukuthi nakho ekhaya kulahleka ukuthi yena manje vele ayithulele nje bekumuntu ongathi akekho nhlobo nje ekhaya. What if uyigwala ungani ukuthi mekhuluma ngashayeka ngaphandle? exactly my point nanokuthi uma ephuma ngaphandle afika ayibambele umthetho ngezandla because ikhona into yokuthi queen uphume uyobuza kubangani mase bangani kodwa bafana sibaziwe laba wrong abawukuthi nokuthi mhlawumbe Obvious. yabona sothi lapho senenza lento umphakathi oyenza athetha abantu nobashaya bakhipha isiqiniso agcine efa umuntu Exactly. nambe namgqiba sekune case ke manje ukuthi nabulala umuntu kanti into isuka ekhaya ukuthi mhlawumbe khona othenjiwe kuthiwa windoda do something Angifuni leyo nto king. yebo Yeah. but asisiyakuphikisa mababa Asisho kanjalo. ukuthi Sithole sithole ukuthi ingabe yiphi imbangela ukuthi enze ukuthi yena ngempela mekunenketeka noma mhlawumbe uyena osuke kwenzile. Kungenzeka mhlambe kube uyena ngoba into eziningi ekhaya akasazenzi. Akasazenzi nje into eziningi ekhaya akasazi nje yena. Usenje ingane esihambe ifikayo iphuma ihamba noma ikhuluma mayihlala siqubasha kancane isikhashana aphuma ihambele. Manje nami sengisenkingeni angisazi fanele ngizani mhlambe mangahlala phansi ngikhulume naye mhlambe khona naye engakusho ukuthi uyazazi lezinto zami. so ma umbhekile unayo inhlobo yokuba yisela Ngeke ukwethembe lezi zinto lezi ngakubona kuthe Ima-ke ma uthe manje usobiza ingane yakho ngento. hayi nami sengiyashaqeka Lezi zinto lezi. ngeke umethembe ngoba ungambona umuntu ethe kanti awazi ukuthi khona into akayenzayo ngale. hayi engana kwethu mina angithanda ukuthi uyangazi ukugeqa amagulu umuntu engekho ekhulumela ngikuthanda Ake simnikeze just ithuba ukuthola umfana. nje i-briefing kulo osuke lethe story ukuthi uze Uze ngani, ngani ya, bese true. sikhuluma siphelele ngane yakwethu Ya nami ngiyafisa ukwazi ukuthi ngempela kwenzakalani because mengibuka kuningi okulindeleke kuyena njengomfana ekhaya. yeah Futhi nake kuningi akwenzayo okhombisa ukuthi akayimisele ngokuprotect. Mhlawumbe ngenzeka ukuthi indlela abaphilisana ngayo ekhaya sazi. mhlawumbe also Mhlawumbe need umuntu to othulayo understand futhi. nalento ukuthi ngokwakho sisi umuntu wesilisa umele inekhaya Yeah. mhlawumbe sifuna sikuthole lokho mhlawumbe ngokwe-understanding yakho but asikuthola uma sefikile upoison mhlawumbe Uzoyichazela yena. Senze njalo. sihambe bafowethu siyolanda boy Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. alright siphinde sinamukele futhi once again esigabeni sethu sesibili-ke ehlokweni sohlelo lethu olubizwa ukuthi isongeso njengoba besishilo ekuqaleni siqhubeka nodaba siqale ngalo ekuqaleni sizwa la umntakamangethe ichaza lento ukuthi uze ngani uzothini kuphi kanjani asiqhubeke-ke Ndlovukazi yini khona ukubinda
Angiyithandi leya nto leyani. Ngiyazi ukuthi sisemsebenzini but yazi ukuthi umuntu osifazane momthakazelela kuba khona lento esoft enzala-ke. So manje akwazi ukuthi somuntu bukele Black Life TV njengoba seshilo uKings cha ukuthi esibuyile. Ngicabanga ukuthi uyena efanele ngimbize igama lakho uzazi ukuthi kwenzakalani la. Ukukhulu ukuthobeka ngicela ukuthi sibingelele ubhuti baba. Lo sesijoyinile njengamanje. Sawubona bhuti njani? Yebo ngibonisa. Siyaphila. Ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV bese uyazisho ukuthi uba igama lakho abayisibonga. Sanibona babukeli beBlack Life TV. Igama lami nguThamsanqa Ngqazwana. Yeah baba. Okay. Thamsanqa. Yeah. Iyazi ngahlonipha ingane. uThamsanqa. Yazi igama lami lelo ibiza ngalo dedengu kayi. Uthami. Uthamo. Yeah. Uthamsanqa ngithi sibadala. Hayi mase liphelele ngokwesikole balibiza. Naye uThamsanqa. Hayi ngeke. Kodwa isiteketheso bathi uthamo. Thina sibadala ngoThamsanqa. Oh, okay. Hluke kanjani? Are you revealing now things? Anyways, asingasimoshi isikhathi King. Asihlale phezulu kodaba ngicabanga ukuthi lo daba lolu usisafisa simsize ngalo. Sure. Ngicela ukuthi sisingokhulu kuyithoba umchazele umfana ukuthi yena izathu sokuthi usibhalele la ekhaya wasuyasichaze yonke into esichazele yona awuyichaze khona msibone ukuthi mhlawumbe yena khona yini ulwazi analo ngako konke osukubekile eThekwini. Sawubona Thamsanqa. Yebo anti. Uyaphila mntakabhuti? Yebo ngiyaphila anti ngezwe wena. Ngibhalele la kwa-Black Life TV ngoba nginenkinga lapha ekhaya. Kuney'mpahla zami ey'lahlekayo. Uma sithi siyakhuluma endlini ukhona, wena awuphenduli uyasithulela. Manje lonto iyangikhathaza emoyeni ukuthi ngoba yini, ngoba phela nawe fana ngabe uba khona into oyishoyo ukuthi hayi ngempela kanti kunento elahlekile nawe usukume uhambe uyolungisa. Manje wena uvedane uzithulele nje uphume uzihambele uye lapho yela khona. Sisale ekhaya sishana ngamakhanda sodwa-ke manje ukuthi sizokwenze njani. Nalo nkinga le mhlawumbe ungakwazi ukungixazululela wena. Ngiyadideka. Impela kuyalahleka izinto kodwa manje ngiyadideka mawuthi nami ngathi ngiyabandakanyeka. Angikuzwa kahle kanti uthini. Ngiphindele mhlawumbe. Kufanele usho njalo mntakabhuti. Yingoba wena uma sikhuluma endlini ngithi nakho ekameleni lahleka ukuthi, nakho ekhishini lahleka ukuthi, wena awukwazi ukuthi nawe uvule kube open ukuthi hawu ekhaya kulahleka into ukuthi ngabe kwenze njani ubuze cha. Uyazithulela uphume uzihambele. Manje le nto le iyangilimaza emoyeni ukuthi ngoba kuyini, ngoba kwenze njani. Ngoba phela uyaphuma nawe ubuze nakubafana laba abanye phandle ukuthi hawu bafethu akekho umuntu enike nambona edayisa into ewukuthi ngoba ekhaya kulahleka ukuthi wena nje uvele uyithulele nje uyisukele uyingenele ekamelweni uyilalele. Ziningi izinto la ekhaya ilahlekile. Manje wena awuvezi lutho umuntu nje oyithulelayo. Le nto vele ingisusa ukuthi shuthi nawe ukhona lapho kulaba bathatha ekhaya. Hayi kabi. Ya ungasho ukuthi nami ngikhona because yabo izinto eziningi ezenzeka la ekhaya ezinye zazo zingiphatha kabi ngoba khona izinto ethola ukuthi la endlini ziyenziwa mina njengomuntu wesilisa mina ngedwa ufana la ekhaya. Mhlawumbe makudliwa kanje izinto ezimnandi mina hleze ungicounter out kulezo zinto yabo uthi uphathele ingane zamantombazana mina ngihambe ngiyophanta ngoba sengumfana yabo. Lokho manje kungikhanda isilwane sokuthi lezi zinto lezi eziqhamukayo ezinhle eziba sekhaya ngcono ukuthi ithathwe abanye abantu singayiboni ngoba mina noma kuthiwa lezi zinto ngiba khona eduze kwazi ukuthi nami ngizithinte ngizibone wena lokho awuthandi ukuthi mina ngikwenze. Kufana nje ukuthi la ekhaya siney'ngane zamantombazane kodwa mina owasha izitsha imina ophekayo yabo nje kuningi la ekhaya okwenzakala engingakuqonda stand yabo. Angisazifili nanokuthi nje ngumfana sengingathi nami ngilengisa isandla ngoba angingisho ukuyodlala uma ngibuya ukuyodlala ngiyathethiswa kuthiwa izinto azenziwe ingane egcekeni yabo nje kuningi ngempela. Okay. Bhuti usho ukuthi ngezinye indlela kulento esho u-aunt ngoba ngithi u-aunt wakho uyayivuma ukuthi unesandla kuyona. Ya ngiyayivuma nginaso isandla sayo leyo nto. Wena ontshontshayo.
Akumina otshontshayo kodwa abangani bami abatshontshayo. Abanye babo. Kanjani mhlawumbe usathi usibeke kwenzeka kanjani then wena bese uyazi ukuthi ibona abantshontshayo kwenzeka kanjani sohleleka kanjani? Ya ngisho ukuthi ezinye zezinto bayitshelwa yimina yabo ngoba ngathi kuzoba uKhisimusi u-anti wangangithengela impahla zokugqoka mina yabo. Wathenga oma-red ekhaya, wathenga oma-TV, wasethengela iy'ngane zakhe iy'mpahla zokugqoka. Njengoba ethengela iy'ngane zakhe iy'mpahla zokugqoka, nami sengumfana ngiya ngokukhula yabo. Njengoba ngiya ngokukhula nabafowethu laba engiphila nabo mhlawumpe engihlala nabo kanje abangani bami. Uyazi ukuthi umuntu mhlawumpe ngoDisemba makuphumula iteke uzibani uyalithanda uthole selithengile yabo. Mina lawo mandla nginawo ukuthi ngenze leyo nto. Because sibaningi la ekhaya u-anti futhi isikhathi esiningi ubheka iy'ngane zakhe kakhulu yabo. Ingakho nami ngigcine ngikhipha indlela yokuthi akuhambe into efikile ekhaya ukuze nami ngikwazi ukuba nento e-right. Shuthi number ekhishwa u. Ya singasho ukuthi ikhishwa yimina. Sure. Singakusho. Asibuye ngapha Queen before ubuyele ngapha ngoba ngiyabona senama questions amaningi. Ngiyakwazi wena uchwepheshe. So I'm not saying ekhaya kunezinto ezimsebenzi abafana ezamantombazana. Yebo. But ngifuna ukuthola kule point ayishoyo ubhuti ukuthi ikhona into kanje yenzakalayo ukuthi ayithole sewasha izitsha akhona amantombazane awenzi lutho at all. Noma uthi bhuti uyayiwasha izitsha azizoyikhaya noma uyiwasha njalo. Izitsha ngiwasha Monday to Friday. Sisibengenzi lutho. Bengenzi lutho. Kuphela baphuma bengena. Umuntu adle ngesitsha ashiye la akade edlela khona. Leso sitsha kumele siqoqwe. Yebo ngiyakwenza lokho. Ukuthi akayiwashi izitsha. Ngoba nami ubaba wakhe bengipanisha engishaya ngesikhiphela isibhongo nginganeni kabhuti wami lokho. Ngiyakwenza lokho. Niyayizwa-ke. Okay. Mana-ke wena lento uyenza ngoba une-history yakho nowakwenu owubaba wakhe. Yebo. So lento ayisho ukuthi uyamhlukumeza ikhona. Yebo. Queen lo muntu ufike la uyena ohlukunyezwa kanti nawe unento yakhe ngaphakathi ayenzayo. Mina kuningi okungithusayo mengibuka lo mndeni othu bebabili nje angabona abanye. Oqala ubhuti indlela aconfessa ngayo ukuthi okay uyena owenza u1 no2 uma akathuki ufrizile. Uma emva kwalokho okay vele ngiyakwenza nami ngoba ngiyakwenza. Ngathi it's a plain thing. Yebo? Very plain. There is no way in this world ukuthi ngingathi uma ngenza into embi bese ngithola ukuthi uwena ngibe ngihlala nawe ngavele ngirelaxe kanje ngithi yena kusho ukuthi mina ke nami ngizomtshela ukuthi nami babakho bayengihlukumeza. Bathi sizawuthini kodwa ke Wayona nje leyo nto idinga ucwepheshe ba. enye into ovela ubona ngempela ngisafuna ukusho nje athi abantu baphazamisekile emakhanda and something wrong ngempela eyenzakalayo. So wena maka ukuthusa ukuthi umfana uyavuma ukuthi untshontshile. Kuyangithusa lokho Kodwa mukulindele. Bengikulindele kodwa ngingenalo iqiniseko lokuthi ngabe uye ngempela nothathele izinto. So mesesho ukuthi Mase kusho lokho sengiyaconfessa ukuthi hayi uye lothathele izinto zami. Now so confess okwakho Yebo. and you proud ngale So nto wena yenza. nawe umuntu Iyangihlukumeza. Nanokuthi ke lokho kumwashisa izitsha. Ngakhona mntakabhuti ngiyaxolisa. Ngangikwenziswa ukuthi ngenxa ukuthi ubaba wakho wayengihlukumeza. Ngoba usukusho usukhulile vele manje kusafana ngabe uyakwenza phela nazi lezi ngazi amantombazane kufanele beziyakwenza. Kodwa kwempahla zami ngicela ungilandele zona ngiyazifuna lapho zibeke khona. Uma wathatha imali iphindesele ubuyisa impahla zami. Okay, asibuyele emuva Queen. Sibuyele emuva. Angifuni isishiye izinto ayilenga ngoba mhlawumbe uzongabe clear ubhuti ukuthi ubhuti ubaba wakho ayemhlukumeza indlelana. Mhlawumbe uqala eqaleni wena nobaba wakhe nobudlelwane konakalaphi yiphi into yakulimaza kakhulu uzofika la so that must be zochwepheshe buka Queen la ebalethe sibabize sazi ukuthi sidila nani kuphi kwenzakalana isitori sakho nobhuti wakho. Kubhuti. Umama mina ngokugcina ubhuti imdala kimi. Oh yeah. Umama shuthi mina bengikhonze kakhulu. Manje ubhuti ungihlukumeza kakhulu mama esengasekho. Wayevela athi wena kukuthi nokuthi nanima wakho bekuthanda kakhulu akasekho ke manje la isikhathi sami ke lesi uzozwa mina. Mangithi ngiyenza ukuthi
athi cha ukuthi nokuthi kuwena uyabona nje uyabona lokhu kuba nesihluku angishaye ngisho ukungishaya uma ngiphuma athi angaphumeli nangaphandle komuzi ekhaya athi angihlale ngihlezi kanje Ngathi ufuyiwe. ngathi ngifuyiwe uma ngiyesitolo athimisa amathe ukuthi uma eke washala amathe ungakabuyi ngizokushaya Aqoda ngempela angibhaxe angishaye manje lento leyo yakhela isilonda ngaphathi ngathi ngelilanga ngiyobamba enganeni yakhe ngiyokwenza lokho yikho kwagcina ngoba sekugcine sengikhiphile kule nganeni yakhe lokho Okusho ukuthi sinayo into yokuthi lengane njengoba isegcina esiyenza into embi ekhaya iyenzeka ngenxa yokuthi angithi manje unezingane zamantombazane yeah le ngane zamantombazane zinalo bhuti wazo Yeah. okukuphela okhona eduze yeah bakithi. angicabanga ukuthi uyena ofuna avikele zona Yeah. but yena ubonakala engayiqesi iqaka lokuvikela nje umuzi ngenxa yokuthi unombuzo wokuthi uma kufanele ngivikele why ningangiboni njengendoda uma kusahleli mase kufanele kube neyinkinga mase niyangibona ezindoda so ngifuna ukuthola lapho ukuthi bungenalo novalo ukuthi izingane zakho azikho safe uma uqhubeka nokulimaza lo bhuti omncane wazo bengiba nalo kodwa ngibuye ngithi hayi sobuye sibone kodwa khona bengiba nalo luvalo lelo kodwa ngibuye ngathi eyi ngoba vele lo kanjena hayi kulungile Okay, ngicela ukubuza sithando sami. Ubhuti wakho ushona nini? shone ngo-2013 Ngo-2013. yeah So umeshona wemave kunebhatala lecicelwayo. Kodwa kulungile. yeah Liyekeni. Ngithi mina kanjena emva kokushona kwadlula ubhuti wakho emhlabeni kwaphatheka kabuhlungu noma ujabula uthola mbona ngathi usuphumule. ngaphatheka kabuhlungu kokunye kodwa kokunye abuya ngathi eyi ngizoke ngithola inkululeko nami how ngifana nezinye iy'ngane kodwa khona ngangiphatheke kabuhlungu ngoba phela igazi lami leli lihambileyo Yabo ilokhuzana mina King lento yokuthanda ukufana nabanye abantu iy'nkinga uma Sure. usukhulile. sure Ngoba awukwazi ukuphila impilo efana nomunye umuntu imi ungasakhona ukuyimeshanisa nalo muntu wenza noma yini ukuthi ibe kuleyo nto kanti nawe ubekelwe impilo yakho fanele uyiphile ngendlela yakho Yeah. so ipoint lami la ekuthenini what if ubhuti wayekwenza konke lokhu noma ekusho ke nothi uma yakho mekuspoila kakhulu but mebuka ukuthi uma emkhulisa ngale ndlela uzokhula bentombazane eqondile because kwesisikhathi mesibona ipain sesibona ngathi kune abuse phakathi kanti in most cases sokubuildwa Tough something exactly my point and abantu abakwazi ukuyenza le nto abantu besilisa yeah and this is why I've noticed ukuthi amantombazane akhuliswa obaba kakhulu ahlakaniphile astrong ukudlula abantu abakhuliswa abantu besifazane isikhathi esiningi angisho ukuthi kujwayelekile but kunzima ukuthandana nomuntu noma ukuzwana nomuntu okhuliswa ubaba ngoba ubaba unaleya kathanda uyakwazi Tough love, ukufaka le yanto kumuntu wesifazane so umuno ubhuti I think nobhuti 25 they very protective njobe esho ukuthi wayengaphumeli ngaphandle mhlawumbe lokho akukusizwe into eziningi kodwa wena wongakubunga ngalelo lihlo ngaleso sikhathi wawufila ngathi abuse ngoba wangafani izingane lezi ezinye am I correct yeah buku uthatha into enhle kanje yenziwe kuwena mhlawumbe kuningi ongabe kwenzeka empilweni yakho growing up ngalesa sikhathi ubhuti ucabanga ukuthi Wa-protect. akathanda waprotecteka kukona usuzokushift uzokufaka phi enganeni yakhe lokho kukunikeza kusho unenhliziyo embi umuntu ongaxoli umuntu ongadluli nomuntu ongazange ali-understand uthando ngendlela elafika ngayo kuwena yes ya understand kodwa ngisho ukuthi Yabo. ngazi kakhulu wena u-experience le yanto Wawukhona. wawukhona ngingakusho mina ngishoyo kodwa wena ngendlela wena ozokubona ngayo ngahluka futhi uthi ayi uMagasela uyayichaza lento yakho kodwa kwanganjalo ya understand and something ngala ngakubhuti omncane for me akhona hlukumeze kwasho izinto 100% akhona hlukumeze ezizezinto ziyakutrain ukuthi uma usukhulile don't you ever think umuntu wesifazane uyisisebenza endlini uzongakwazi even uthatha isitshathi udla ngaso sibeke somewhere usiwasha uzongakwazi ukusiwasha uma usibona kusegijima amaphela iyekako ukuthi thina siyathandwa senza lezo zinto ngeke lokho but kufanele ukuthi ezinye zezinto uyifundise mngaka ukuthi okay yes mhlawumbe u-anti uyenza lento over wakwenza nawe uma uxoxa nabangani bakho maybe uma ufika nabangani bakho ekhaya bekufica wenza nayo i-challenge lifika ube nayo ukuthi uma bekufica abangani bakho wenzini bakuhleka bese kuba ngazi ukuthi uyihlaya and stuff kanti even though kunakho lokho kuhlukumezeka but akukho that bad ongazi ukuthi mhlawumbe ungazi uthumela abantu what if abantu
bona abangani bakho bafika bazothatha something osisi bakho bakhombisa ukuyilwela asikho isigebengu esivumayo ukuhlula bese beyalinyazwa bayafa kuzoba right leyo nto. Ya bengeke kube right ngoba u-auntie uyena umuntu okhona yabo empilweni manje omdala engingasho ukuthi webasabelephi kuyena yabo. Kodwa indlela enza ngayo iyona le yenza ukuthi nami ngigcine sengenza izinto ngendlela ngingacabanganga ngayo ngoba yabo ngike ngathatha unyaka ngingafundi ngesimo sakho u-auntie ukuthi wafika wazala waqedwa ngigadisa ingane. Ngaleso isikhathi wayezala ngasinsuku akusekusondela izinsuku zokubhala. Ngoba kubhala esikoleni mina angisa-attend kahle esikoleni yabo sekuthiwa kanti awusafundi izibani kanti awusafundi yabo nakumina le nto isilonda yabo phathi uma bekufika bezokubhedla nje ngigade ingane yabo manje bekufikile mhlambe othisha omkhulu kanje esikoleni mabefikile ukuthi bezoconfirm ukuthi kanti ithinto yami yabo ngoba bayazi ukuthi vela nginabo abazali yabo. U-auntie makufika mawukuthi mhlambe kuzofika labo bantu u-auntie uyangicashisa yabo ngingaveli mina hawu loyo wahamba la ekhaya ufika ngokuzodla yabo nje into ezikanjalo. Yamkela ima ubhuti ayikho into ayenza ubhuti wena ekhombisa ukukuthanda ngaphandle kokuvalela nokuprotecta nokusebenzisa kanzima. Yebo. Ayikho nhlobo. Ayikho. Ayi mhlawumbe ukhondolo yalazi ukhondolo. Ukhondolo impela. Mhlawumbe khonte mhlawumbe intele ebiqhubeka njoba naye iqhubeza. Mhlawumbe ubhuti naye khona la ethole khona. Yeah uthi ubevalelwa nasevalelwa umuntu. Should angeze avalela abanye. Naye ubhuti naye mhlawumbe naye wayivalelwa. Yavalelwana. Khondo. Esemvalelweni. Hama. No angiqondile ukuhleka kodwa ngiyabuka ukuthi lento ngathi ukhondolo ubhuti wakho mekwenzisa lezi zinto uthi uyalunga ngithi wena wawenza kanje kusho ukuthi naye wayikhipha nawe uyakhipha kusho ukuthi no boyfriend akhiphele ingane zakhe ayibuka kanjalo leyo yes just imagine esekhulu esemdasa esene nengane zakhe sethi noma wena beniphethe kancane ngani kanje wena ngasiyeka isikole ngoba kufanele ngikade wena hebya yebo leyo nto gadisa omunye umntwana engane. Yebo ngiyamgadisa. Kodwa yibo kodwa okay yazini King ngiyazi ukuthi ngaphela ama-hour mengase sifuna abantu bavundulule siqhamuke sibuye siqale lapha sithi go deeper baba mhlawumbe umsebenzi wabochwepheshe lo ukuthi bazame ukuthola ukuthi ngempela i-root cause yonke leyo nto. Kodwa thina mhlawumbe umsebenzi wethu ukuthi sibabonise usilo senzo sabo bonke ba wrong njengamanje. Sure. Nalo wamkelile ilokhuzana intembi akasakwazi ukuthi behave kanje nezizwayidecide ukuthi ngoba vele into zakhe isimosa ngithengele kodwa ngigadisa ingane ngiwashisa izitsho futhi nje obade uchaza akuyona intembi kodwa nayo ibuka ukuthi yenziwa kanjani yenziwa ngendlela equal noma yenziwa ngendlela yokuthi lo akenze kakhulu ngoba vele akanamuntu ofithi uma usechazile ukuthi wakwenza ngamabomu kusho ukuthi mengekho noma abengekho even treatment ayikho equivalent. So khona okusalayo yebo baba ya nakho okunye kade ngifunda khona ingane yakho u-auntie elingana nami entombazane yabo. Okay. Ya shuthi yalahle icathulo zesikole esikoleni. Ya mayilahle icathulo zesikole mayisifika ekhaya sigqoka sonke amathafisi athengelwa sonke amathafisi lawa sonke siyathengelwa amathafisi ngakusasa ekuseni sidumele zami yabo. Athi u-auntie vele umkhuba wakho kulahla icathulo sengathi mina umuntu olahle icathulo kube kuyona ingane yakho. Ezinye lezo zezinto ezingenza ukuthi ngicabaye kaningi izinto ezibhedda ungizenze kakhulu yabo. No wehlisa ke manje Thami ngiyayizwa leyo nto futhi kubhlungu. Antakwena futhi wedwa u-auntie wenza kanje baningi sometimes nabazali nama stepmothers yabo baningi abantu abenza lento yenzayo kodwa sometimes uyitshela ukuthi wena uyazi wenzani mhlawumbe usiyazenzela kahle wayifuna ingane yami igqokeni kwakuyiyona elahle icathulo Sithanda abambe ngenyawo bobabili engayilahlanga yena ezakhe yebo abadinga ucwephesha auntie. That's another thing and afuna sikutshela yona la before sikhuluma ucwephesha when you can change history of family nah. Right. You do have a power yaleyo nto. Thank you so much. Ukuthi wafikela kwi-environment enjani wakhula kanjani doesn't mean ufuna uthatha leyo nto idlulisele kwabanye abantu. You do have power ukuthi ushintshe ifamily. There are people ngaphandle abakhule emakubo engekho into ethiwa imoto. Bayishintshe history of family bathenga imoto. Kunabantu abakhule emakubo kungekho indlu nje enkulu ekuthiwa ine-dining room ne-kitchen nani. Wonke umuntu enendlu yakhe. Babuilda lento kuphekwe ndawonye kwadliwa ndawonye kitchen elilodwa. Uqale ngapha. Iba i-history maker we-auntie
uba umuntu oqopha umlando nje. Uqale wena ukuthi ingane kabhuti wakho ithethe sokwengane yakho, ithethe okobhuti wengane zakho omdala, umtreat njengomuntu ozothi mayekhula noma ethola umsebenzi ethi ngeke u-anti wami afele endlaleni ngikhona. Enze something for wena. Kanjalo nakuwena bhuti. Noma ngabe kuthiwa nakho kusubona ukuthi nakho kodwa when it comes to into kanje sexoxe kanje, thola indawo kuwena ezothi ngifuna ukuba ubhuti ongcono kulezi ngane. Ngifuna ukuthi ingane ka-anti wami maze ngibuka zithi ma yes akenzanga kahle 1 no 2 no 3. Angifuni ukukhuluma lento ukuthi uma wena angenza, ngifuna kube izona ezikhumbula ukuthi uma wayenzani kuthini kodwa ubhuti wenza kahle kuthini. Okuzokwenza ukuthi zona mayekhula zithi si proud ngawe ngo 1 no 2 no 3. Even your friends bazobona ngawo ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu aphile kanzima kodwa aphuma abe iqhawe. Sakhe iqhawe kuwena. Singakho umuntu ozohlala athi ngifuna ukuphindisela okubi ngokubi ngoba nesizwe sikho safe mamadoda enenzondo. Indoda enenzondo uzogcina nakusasa uba nentombi uba noma wengane umshaye now and then because unenkinga ka-anti owakuhlukumeza umuntu wesifazane. So makufika ekutheni uthanda umuntu uyithola ungamthandi umuntu through lento eyenzeka kuwena. So for me ilezo zinto siqhambe sibiza ochwepheshe kodwa we know ukuthi nina nobabili do understand ukuthi amarolena akhona nisengayishintsha yonke lento eyenzeka ngcono. Yebo. Queen Uqinisile ukuthi fanele ba-understand ukuthi yonke lento abayenzayo ayikho right. And noma bangathi umuntu ufuna ukuthi yena naye azizwe engcono ngokwenza ukuthi as long as kuwububi u-invite obunye ububi empilweni zenu. Kuzobe beqhubeka lento iqhubeka and izogcina apha egcineni. Fanele kuze kube khona ingane ebulala enye ingane ukuze ubone ukuthi ukuba zange ukwenze kanje ngaba kwenzakalanga yabo. So that is why mina ngithi I stand for ochwepheshe. Fanele uthole counseling, internal healing iyasiza external. Kodwa external singakhuluma size sikhihliza amagwebu. Ayingeni into la if la konakele. So sikhona izinto efanele uyikhiphela abantu abakufundelile lokho ukuze nala ukwazi ukuthi indlela yakhe izinto ibongeliyise. You understand leyo nto? Yes. Yeah, yizo anti ngathi usazophindwe ishaya manje lengane bengiyikhulu. Ngeke Masifika endlini nje. Ngeke ayenze leyo nto. Ngeke ayenze khululeka. Uzothola usizo yes. Ufuna understand baba uyalidinga usizo anti. Cela ungixolele ingane kabhuti uma ngi-wrong, uma ngiyonile lapha wena nala. ubona wrong uthi mawuro. Hayi nami ngiyazibona ukuthi ngikhona lapha engi-wrong khona ngiyayilimaza. Ukhondolo. Khona lento leyo ukuthi yasuka le Yebo. emuva. Nami sengiyayifafaza kuyo. Ngicela ingixolele Nkosi yami. Nawe uyixolele. Nami ngiyayixolela nezingane zami ixolele. Ngoba impela mengase kuthiwa ikhonto enzakalayo God forbid ingenzeki. Mengase kuthiwa khonto enzakalayo la. Uyasala lo mjidi uyakhula nazi ingane zakho. Kuzokwenzakalani? Ngiyaxolisa kakhulu. And akukho mnandi anti mase ezwakale nefiye kanje ukuthi ekhaya uzofika umenzeli as we speak. Ufuna ukuba umama onjalo osatshwayo ibhubesi. Bazongitshontshela ke khona athule. Ngelanga ontshontshelwa ngayena ngempela. Yes. Athule ngoba athi nginokuthi ngife ngeke ngufele umndeni ungangithandi. No, sambeni phela. Sambeni. I think Yazwakala kodwa Thami. Ngiyezwa. Ngathanda igama lakho Thamsanqa. Yebo. Uyindoda eright yezo. Kusangaba right futhi u-anti uyazowabona amaphutha akhe. Nawe ngicabanga ukuthi fanele ukwazi ukuthi uthole uchwepheshe. Siyabonga kakhulu anti ukuthi usithembe ukuthi singakwazi ukukhuluma nomfana wakuthola iqiniso. Kodwa and realizing ukuthi nawe awenzi kahle kuzokusiza ukuthi uhambe usole usizo. Mina ngicathi siqedile King. Sibonga kakhulu umbukelo Black Life for watching this episode till the end. Mina no King sophinde sibonane kwi-episode elandelayo. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma
umama, uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.